Ngizothanda ukuthi ngibingelele khona la kuZimi Live. If ufuna nje ukuhlezi updated ngesitezens yakho la eMzansi, ungakhohlwa ke mbuyela ukuthi usubscribe le channel and uphinde phela uklikhe ibell ukuze ube updated masikhipha amanye ama video. So kule video ethu namhlanje ngizokhuluma ngoNomaswazi omusha odlala ufanele Ntuli. Khumbula ukuthi uNomaswazi omdala bedlala omuhlekela owareplacewa uyeke ufanele Ntuli. Ngoba nezikandali kuye omuhlekela ngenxa yama contract imenalo Uzalo. So waenda phake eshiya kuZalo. Kunezinkulumo ezikhulunywa abantu ku social media ngoNomaswazi omusha. Abantu bayakhala ke bathi uNomaswazi omusha uyabhora kanayo ivibe akafani ke noNomaswazi omdala. Abantu basho khona ukuthi uZalo uhlulekile ukureplace uNomaswazi omdala bona bafuna loya umuhlekela uNomaswazi omdala cause lo musha akagculisi. Ngifuna ukuthi ungitsheleke mbukethu ngicabangani ngoNomaswazi omusha. But nje mina side lami ngokubuka kwami uNomaswazi lo musha I think ukuthi maybe kwenza ukuthi asikamjwayeli, maybe ke makhamba isikhathi somjwayela. Mina nje anginankinga naye but abanye abantu bayacomplaina ke but nje mina ngimbona irole yakhe idlala kahle but emakhamba isikhathi maybe abantu bazomjwayela nje manje I think ukuthi abantu bakamjwayeli. Ngifuna ukuthi ucomment apha ezantsi ungitshela ucabangani ngaye lo Nomaswazi omusha.